Hawu bafowethu iKaizer Chiefs yalibanga uDungunyane noDlambedlu emzini wesilo uMisuzulu kaZwelithini. Abafowethu seSprings la ningethuki into engaze Springs lezi. Ngizonitshela ukuthi ngenzani la eSprings. You gonna find out soon kodwa nje ngiseSprings. Abantu kahle kahle abaxove umuzi wesilo iKaizer Chiefs. Mina ngikhuluma kakhulu. Ubufakazi balokho nampo. Ngabona abantu bamthuka kanjani kuma Facebook lo. Hey, Hawu. Angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda usethi maKaizer Chiefs lonke usexhaga amadoda. To give you the blessings from now onwards, you with thanks. You will never lose. I'm so happy. I'm so happy to see you. I'm so happy to meet you. We're gonna see each other more often from now going forward. Thank you for so much to get an opportunity to meet you. Nina nivikela isihlalo ngaphezulu kokuhlukumezeka komuntu wesifazane isihlalo sizungezwe ububi isihlalo sobukhosi sizungezwe ububi ubani wephakela umthakathi yena lo muntu wesifazane lo ububi obuzungeze isihlalo. What about the elephant in the room? What about isihlalo itself? Hey madoda ayi kunzima cha sesikhuluma nje iqiniso ke manje sesiyeka ukudlala nokujoke vele baloko eKaizer Chiefs kuyiqiniso. Sesikhuluma on a serious note. Uyazi abantu ngama perpetrators gender based violence babonakala ngokudefender umuntu ohlukumeza umuntu wesifazane bese bethi yena ube wrong ngokukhipha leya video njani cha bafowethu cha sihlale senza ama advert nje GBV sihlale sikhuluma la radio sihlale sikhuluma ama activists nama feminists nabantu abasewa ama feminists ikhulu kahulumeni ihlale ikhuluma zithi abantu besifazane nabantu besilisa nje anyone who's a victim of gender-based violence should speak out. Right now, she is speaking out and you can see it's a cry for help. Because mawulalelisisa leya video ngasekugcineni uthi yona impilo engiyiphilayo lena la ekhaya. So if kuyileyo mpilo leyo ayiphilayo la ekhaya bekumele zenze njani? Because izinto eziningi ezizokwenzeka. Okokuqala, uyabona bethu la mama bephakathi kwabo bengekho. Ubezohlukumezeka lo yasisi. And there's a great possibility ukuthi ngenze kuyahlukumezeka vele. Ukuthi thina asazi uyambona nje ukuthi kahle kahle bebezomenzana. Okwesibili ngenze kuyafa kuma nje depression and myself ubula depression nizothi wayengakhulumi ngene wengakhuluma kusho nina futhi kanti live gospel enhlani lipreach lokuthanda bakhuluma mangabe hlukumezeka wedwa ngwesilisa noma ngwesifazane bazoyibuza abantu ukuthi so manje kuzokwenzakalani wase siyazi ke use-expose le kuzokwenza kuzoforsa uMisuzulu ukuthi abehave because uzokwazi useyaziwa. And worst case scenario ukuthi relationship iphele, but it's better ukuthi uphume kwi relationship iphele lube ihlazo uphume uphila kunokuthi uphume isidumbu uyibhokisi either ngezandla zomuntu or ngedepression. Anikwazi lokho nje neTGBV nenithi hawu amahlazo manje ngogogo namahlazo emizi yafihle vele lokufihla amahlazo emizi khona ukubulele kakhulu abantu niyakwazi lokho ubumenemene bogogo niyabazi nabo mama niyabazi kahle anibazi manje niyaqala ukwazi bese omnye ngitshela uzokhuluma kanjani wena ungashadile angishadile vele mina ngisukhothe bafana manje ninothi we busy talking then they are there doing the work manje fanele senze njani ukuze sicomment ebafana sonke siyicoach ukuze sicomment ngeeducation fanele sonke sibe ngothisha ukuze sicomment ngebhola fanele sonke sidlale shuthi kahle kahle umuntu fanele enze yonke into uza comment ngayo ingqondo zenu ziyasebenza kahle mayisebenzi hayi ingqondo yakho boyibona ayisebenzi shuthi nje mangicomment ukuthi isimo semgwaqo asikho right bese lithi cancela ngokufaka nje pothole i1 bese lithi yeah thina we doing the work others are talking shuthi kumele ayeke ukuba uthisha ayeke ukuba umsakazi ayeke ukuba unesi wonke ebe yicancela so that izoba ne right yokukhuluma ngemgwaqo ukuthi imgwaqo ayikho right ngakubo usanje ukukhuluma ukuphuka bokuqala bokugcina ke loba ngifuna ku entertainer ke leyo. Okay sengila udongelo lomnyama ke ngizovala ivideo yami ke mawuke wa defender leyanto you must know ukuthi wena yourself you're an abuser you just frustrated and angry and furious that one of yours has just been exposed. Thank you. Thokozani ngiyabingelela ngizothi lento eyenziwe uNdlunkulu asidingi. Ubeziningi ngabe indlela abengayithatha uma engathokozile emshadweni wakhe. Uma engathokozile noma engaphathekile kahle njengoNdlunkulu. Hayi ukuthi aqophe isilo uma siphuza noma sithetha noma sithuka noma ngabuthiwa senzani. Isigcino phela uyosiqopha noma besekameleni. Uyabo kumele sazi ukuthi siphatha kanjani kwamanye ama position. Uma sisehluleka kuba uNdlunkulu engenayo iwisdom yokuthi imithetho
nemigomo e-right for ukurepresent isizwe nomshado ihamba kanjani, akabuyele kubo. Akakwazi kuba uNdlunkulu ozohlambalaza noma okhipha amahlazo akhe kanje. I'm sure ziningi indlela bengayisebenzisa uma kukhona into angathokozile ngayo. Uma ebona ukuthi akaphathekile kahle kwaZulu, akabuyele kubo la qhamuka khona, angazi uqhamukaphi. Hayi kanje. Sinenkinga kaMisuzulu lomhlaba bafowethu. Sinenkinga kaMisuzulu, sinenkinga kaMisuzulu. Hayi ngeke madoda, phela thina asingabizile masize sibone. Lo baba udlala ngathi lo. Hayi kazi bebikho mfethu inkosi nje. Yabona yama imobuka ku hayi bafowethu, hayi maZulu. Hayi ngeke lo baba lo. Siyamsenda lesihlalo. Whatever la ibhema yakayiyeke. Kuzofika ngasho ngathi sizomnyanya lo baba. Kuzofela singamhloniphi khona ngoba hawu. Ngaze ngaphoxeka ngama videos akhe ethuka inhlamba. Kodwa nina ngoba neziphupho nizoledwa awilo ababa akasekho la baba. Ngisho umbuka nje emzimbeni akasekho la baba. Hayi uMisuzulu Akusay hayi lide kanje manithanda lo baba akasekho la. Lo baba bekudukeni lo. Futhi uyahamba lo baba. Akafa noma yini. Yabona into ayidlayo izombulala. Asiphuzi thina flying fish bafana. Siphuza obamakhosi. Siphuza utshwala bamakhosi bafana. Sidlo bamakhosi. Awu kodwa bafana. Esteleni 8 horse. Sithi Silo mina bengihlalele edladleni angazi ukuthi kwenzakalani uMasango ubhizi noMntolomba mina ngihlalele edladleni yabo. Sithi Silo besihlalele edladleni yabo. Hayi kuthiwa uMasango umthetho wakhe. Kuthiwa umthetho wakhe ngoba kuthiwa noNgubane kuthiwa khona uNgubane waseMelmoti kuthiwa naye uyakhala ukuthi wahamba esontweni thiwa uMasango wayebhizi nonkosikazi kaNgubane. Thiwa ubaqedile abafazi babantu uMasango. Hayi umadoda. uMasango ungabe uchatha ngani? WeMasango uyeka abafazi babantu. Amadoda ahlalele edladleni wena Masango kanti uyazi ukuthi ubhizi nabafazi babo. Isilo sihlalele edladleni. Hayi bafana bakethi sakuthi kuphela insizwa. Umasango usemishelelani kuNdlunkulu. Hayi zisakude kuphela insizwa South Africa. Hayi silokhu sibabazile bafana sithi sisababaza lokhu nabo Masango. Hayi bafowethu yabona le inkosi yethu ongangezwe bafowethu ifuna uyibuke ngeso lobudoda ukuthi engayibuke ngeso lokuthi undaba ezitha utheni ukhulume amagama alumelayo kanjani. Ibheke ekutheni sonke sinazi indaba zasekamereni esingafuni inekelwe izwe esizenza kubantu esibamsene nabo makusuke kuphambana imbono. Iqiniso lithi iphuthu ukuthi mangikhulume amagama alumelayo wena bese uyangividorize umuntu wesifazana unginekela izwe. Uyafana nomuntu ongikhumulile wangishiya ngembethe wasukhombisa umhlaba wonke ngoba esikhuluma emakamereni akufani nesikuphilayo. Amaphutha siyawenza especially nje masikhothile bafowethu akekho ongazi ukuthi utshwala biyahlulana. Utshwala bafowethu akubona obethu abelungu. Thina okubalele kuthina njengamanje umeseka undaba ezitha siseke isilo sethu ngoba bafowethu inkosi noma ngathiwa yenzeni ekugcineni inkosi yethu imele thina sonke and abantu mabesibuka noma ezinye inhlanga zesibuka azibuka undaba ezitha kuphela ngokugeja kwakhe zibuka isizwe sonke. So thina amahleka sijabulo kuwa kwandaba ezithe ngabe siyamlekelela emakhona usizo abanamandla bamlekelele athi ukwehlisa inkambini isizwe sibuye. Bafowethu uZulu wethu asibamisane kakhulu izo zonke izinto ezifuna ukusididisa zonke lezi
lesimo lesi nje bafethu asihlangene naso thina indaba zasekamereni indaba zasendlini enkulu lezi esingahlangene nethina nazo yabo indaba zenkosi nathi asihlangene nazo bafethu ezasekamereni yabo so asimusa ukuthatha ama side la angekho siyazi ukuthi undaba ezitha mhlambe ngenze ubukhuluma amagama alumelayo kwakhe but okwabo bobabili lokhuyana abengekho isidingo sokuthi thina sikubone njengezingane zabo sivezela into esingafanele siyibone thina size siyaphawula ngayo siyageja nalapho kuphawuleni akufanele ngabe siyakhuluma nalento awunathula babhamu wengqwele sishawa yimpi kuyoze kube nini na awubafowethu asibamsane nganza kwethu mazulu amahle singavumi usathana ufuna ukuhlukanisa singavumi bafowethu sabandawo awunathula inathula babhamu sishawa yimpi kuyoze kube nini sishawa yimpi thina kuyoze kube nini bafowethu ziyahleka ezinye inhlanga masihlakazeka kanje ngeke nganza kwethu. Hey, niyamthola uMasango. Ha, uyikhiphile imndeni yakube ezulwini yezwa. Wayikhipha ebuhleni, wayikhipha endlunkulu. Izulu eliphezulu lingakhala kangaka. Isibindi esingaka kodwa wayeqale ngaphi lento lena efuna ngento ecijela uNdlunkulu wesizwe. Futhi ungangezwe lakhe indlela ade thetha ngaye ecasuke ngakhona. Ukhuluma ezife ngathi into ekuyenzakala lena uyithole late. Kuze kuyothukwa ke uMasango wegeza ngani yonke lento engaka. Kuze kuyothukwa ke even ngisho unyazi. Ngenxa yakho nje Masango. uMasango kantanelini niyamthola kodwa uMasango bafowethu. Ngeke usobozele ezinye izitshu uMasango. Angifisi ngiyazi ukuthi lapha de khona ubuthongo obumane bafika nje phela iqhawe buyafana nokufa. Kodwa nje ngiyazi ukuthi ubezoxhiphezelwe isisi ukuthi akaye toilet afika hlale toilet hayi eza ukuthi no akaphisiwe i-stress afika hlale phansi. Ukwazi wami uJuly uqala nje usazoba nesabathaka lokuqala ke lele sibheke lona kuJuly umude kangaka. Mina bengaye ngithi kuye ekhaya manginemali befuna uthatha ivacation akathi uphuma kancane akathi nje ukuhamba kancane eyopholisa inhloko into ayilungisa thina uyohlaba inkomo enga into ayilungisa thini le uma ukuthi ngempela ke ngempela wamthinta. Ngiyanicela kule weekend ningasithengi isitela abafethu kule weekend nje ningasithengi isitela nawe mfethu mekuthi wenza umcimbi mfethu ungasithengi isitela mfethu ngoba sevele siphuza umuntu omndeni isitela masekhipha amafayile omndeni ukuthi niyathakatha nina so nje bafethu ngiyanicela please andlaleleni kude kulobutshwala obuthiwa isitela bafethu ngoba ngiyanazi senzovele nithenga isitela nimosha imndeni mase nithana niphuza isitela. Abafethu ningasithengi isitela abafethu bona bonke abantu abazoyenza imicimbi hayi bafethu ningadidekeli ngakwisitela isitela asikho right bafethu nizoxabanisa imndeni sothi umndeni umuzwane wena uyabhayiza uthengana nezitela waphela meni right nisaphuza oHenneken oCastle Light mase niphuza isitela. Hayi bafethu please bafethu stay away from isitela bafethu dlalelani kude bafethu kahle nje isitela kufuze ngabe siyasuspenda la eSouth Africa sisibhene aphinde nje sidayiswe isitela ngoba hayi bidlika imndeni lapha. Sasifuna ukubona le ndoda ke mfethu efuna ukuhamba mfethu umfazi womuntu ngeayina bafethu anisabahlonipha abafazi babantu bafethu abafazi babantu bayesontweni nanifuna ukubahamba ngenjolo. Bafethu kumnandi South Africa bafethu kumnandi South Africa ngiyanicela bafethu ningasithengi isitela bafethu isitela sikho right. Umbuzo wami ukuthi indaba njalo uma kubhodla indoda siyijudge njalo indoda uma ibhodla siyijudge umuntu esifazane bebhodla akavidorizwa akaposta ku social media akabe ihlazi umuntu wesifazane uma ebhodla hleze mhlambe kuzovuka izinto zokuthi no mhlambe ube nesizathu sokwenza lento kade hayi abantu besifazane ba emotional vele hayi umuntu wesifazane vele abantu besifazane hleze sibabona but asiba criticize kangako